Hey Sikele uyaphila. Yebo mfo kunjani? Hey hlabangane. Hey uyabona nomngozi balento wenzayo lapho ngoba nje njengoba udume kangaka nje ushaya iginqe lapho abantu bayosuka emakhaya bezobuka lento wenzayo lapho. Hawu lutho ndoda amadoda. Iyona ndlela esiyikhipha busy ngayo lena. Uhulumeni uthi abantu abangasuki emakhaya. Manje uma besuka bezobuka lento yenzayo lapho ngoba sekuphambene nomthetho lokho. Njengoba sivalelwe nje apha emakhaya kuthiwe singaphumi. Angiqondile nami ukuthi abantu ngibabize kepha ngisejalidini njengoba ungibona nje ndoda. Hawu ngabe liyaphi ijongo ubhekephi kahle kahle wendoda? Njengoba ungibona ngidlula nje nami lana ngiphethe ama-mask lana ama-sanitizer khona umphakathi engiwunika. Hey, hawu. Cha wayikhuluma-ke indaba enkulu ndoda amadoda. Hawu, cha ngishaya ihlombe kuleyo ndawo. Hayi kubalulekile ngempela ngoba lo mashabhuqu ufikile wendoda. Uyazi wangivula amehlo-ke nami kwasuka inkungu emehlweni. Funa sesiqiniseka ukuthi abantu bayivikela lesifo ndoda. Nawe nje njengoba ubhizi lana kumele uziqiniseke ukuthi abantu ohleli nabo lana umndeni wakho futhi niyivikele ngayo yonke indlela. Kufanele njengoba nami nje ngumculi ngizama ukulihlaba ikhwelo ngendlela engizolihlaba ngayo umyalezo ufike ebantwini ukuthi ngempela sivikele kulesi sifo. Abantu ngempela baqwashe silalele nemithetho kahulumeni phela wendoda njengoba uhulumeni ekade eshaya ikhwelo nje ukuthi sizivalele ukuze idlule le nto madoda izodlula yona le nto. Nawo nje ama-mask. Hawu wendoda cha ngeke. Ama-sanitizer wona njani la ekhaya? Awushiye ama-mask lapho kimi nama-sanitizer nami lapho umndeni wami uvikeleke wendoda. Hawu kodide mfowethu nawa nawa ama-mask nje. Thatha nawa ama-mask. Nayi ne-sanitizer lana nivikele bafowethu ngoba le nto singakwazi ukuyivikela yona. Sesifundisiwe ngayo yonke indlela le nto le singakwazi ukuyivikela kuyo. Thatha mfowethu nivikele nomndeni wakho. Awusibonge hlabangana, awusibonge kwande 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 mfowethu. Sithemba ukuthi lolu bhubhane lesifo nkosi yami alikangeni lapha ngoba sizwile bekhuluma ey'ndabeni bethi bazofika nangapha bazosihlola. Ayi sibalindile impela beze bazosihlola. Owu kuba ngavaleleka la hlabangani nje engabe ekhaya banjani bakithi ekhaya. Oh hayi soke ngibashayela ucingo nabo ngizwe ukuthi banjani.